Laba bake baba umumba nedlelo ngenkathi kukhankaselwa isikhundla sikamongameli weqembu kanye nephini lakhe engqungqutheleni yokuqoka ubuholi eyayibanjwe eNazareth. Kodwa manje kubonakala ngathi ungqongqoshe wezokuVakasha uLindiwe Sisulu kanye nomongameli uCyril Ramaphosa sebeyinkuku nempaka. Ungqongqoshe uSisulu uyasichitha isitatimende esithi umengameli Ramaphosa umkhombe ngomuno ngombono awushicilela nowawumayelana nokusebenza kwezinkantolo. USisulu yena uthi akazange aze avume ukuxolisa nokuhoxisa lo mbono wakhe. It is very unfortunate that a statement from the presidency has such words. But like I'm explaining to you now, the minister has not apologized. She has absolutely no intention to apologize, and she stands by what she has written. Ubudlelwane bubonakala bungebuhle neze phakathi kukamongameli kanye nongqongqoshe wezokuVakasha osilungiselela ukumphosela inselela uRamaphosa kwesokwengamela iqembu engqungqutheleni ezobanjwa ngoZibandlela. How will the president respond to this after in the official capacity of the presidency it was said he had a meeting with the minister where the minister unreservedly apologized, and then a few hours later the minister said no, this is a misrepresentation. So clearly we are waiting right now, we are waiting to hear from the president what is the next course of action, because clearly so he will have to act. Ungqongqoshe uLindiwe Sisulu uthi angeke awahoxise amagama akhe ayishilo ngokugxeka amajaji aseningizimu Afrika kanye nomthethosisekelo. Umongameli waseningizimu Afrika uCyril Ramaphosa ukhiphe isitatimende izolo ethi umxwayisile ungqongqoshe waphinde wamqinisa izigwegwe ngalamazwi akhe okugxeka amajaji. Ngingusamkele Maseko, wezindaba ze SABC, ngibika ngiseGoli.